Okay, yabona le relationship esho ukuthi iqale ngamanga ngoba mina bengazi ukuthi umuntu. Nami ngaqamela amanga ngathi anginaye umuntu. Uyabona ukuthi lento ethi yaqala ngileke ngamanga. Kodwa ngiyavumelana nawe kodwa mina ngendlela yami angivumelani nawe. Mina side lami angivumelani nawe. Because mina ngase nje ngifinalizeile ukuthi hayi ngithatha wena ngoba kwayena kuyimanje asikhulumi. Le message wayibona wena eyangena ngangisazi ngizokuchazela ukuthi wayengincenga naye ufuna sibuyelane yena ngingamtshelanga ukuthi khona umuntu esenginaye. Okwami ukuthi ngikuphinde ngikukhumbuze ukuthi isesekhona i-product yezinyembezi zengane. Mekuwukuthi uba womntwana akamondli umntwana wakhe. Kuyenzeka-ke ukuthi uthole i-product ka-Black Life. Okwamanje-ke i-office beselivalile ngesimanga sokuthi njalo mase niyalela ukuthi niye office niyaduka anitholi. So sacabanga ukuthi mhlambe kungcono ukuthi sendaweni esobala la nizokwazi khona ukuthi menifika niyofuna ama-products aka Black Life niwathole kalula ngale kokuduka. So esakhona namanje isasa u900 mekuwukuthi usekudeni unga-add u100 ukuze sizokwazi ukuthi sikuposele uthole product yakho. Mawukuthi useduze ungagibela uze sihlangane la singahlangana khona ukukhulumisana kwethu because ikhona inamba elapho escreenini ethi 062 219 7748. Mekuwukuthi usayifuna le product ungayithola idliso lenyembe zengane la khona uzokwazi ukuthi umntwana ondliwa ubaba wakhe. Ngicela ukuphamisa nalokho ukuthi mekuwuthi uyazi ukuthi lo mntwana akazalwa ilo baba musani ukudlisa abantu abarong ukuthi bondle izingane ngendlela ewukhotheni ngendlela ekubamba inkunzi because mondlisa omunye umuntu ningavumelele nina umenzisa lento le ku-wrong and asikuvumi lokho futhi akuyona into engiyiphathisayo kakhulukazi but mawusazi isimo sakho siqondile enza into e-right ngesikhathi esi-right kumuntu o-right. Singaze siyisole kakhulu sithi siyakubona usuza ka Black Life TV usuneyinkinga ezingangozulu. Ngiyanibikelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sisengivakashele kusho lo ukuthi khona lo muntu asamthanda kakhulu and asafisa ukuthi aphinde azame ukubuyelana naye. So ke uzokasiqale la behlangana khona noperson wakhe nala be-enjoya khona uthandweni labo beze befinyelele ekutheleni bayaxabana. Uzosichazela kabanzi ukuthi baxatshaniswa yini, bahlukaniswa yini, kwenzakalani. So ke asisibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yaphila njani? Ngiyaphila. Waba isibongo? Bitswana. Bitswana? Yebo. Buya kuphi? Ematatela. Okay. Isibongo somXhosa? Msuthu. Umsuthu. Yebo. Okay. So ngicela ungiqale la uhlangana khona ke no ex person wakho. Okay, sahlangana eSuncoast kwakune event. Okay. Muphi lo nyaka? Last year, 31. Oh, okay. So ke mhlawumbe kubhizi la isiphithiphithi njengoba ushilo ukuthi kwakuyi event and uza kanjani kuwena uhamba nobani kwenzakalani and wena I'm sure wasuke endlini uthi ngifuna i-relationship entsha ngiyozi-enjoya nami ngiphumele sawushawa umoya mhlawumbe ziningi izinto ezazenzeka empilweni yakho ngaleso sikhathi and then boom nangumuntu uzozibika kuwena. Oh okay, well ngangihamba nabangani bami ngokumnandi nje. Yes. Niyiphuzela la. Siphuzela nje ama-girls yabona. So okay basibiza behamba ngemoto bepakile bakhipha amaka. Okay. Ama-cooler box yabona. Base basibiza ke kuleyo moto yabo. Then ke uGuy wacela ukukhuluma nami. Okay. Ukutomula nibangaki? Sibo 3. Okay. Bona bangaki? Bona babebaningi nje babebaningi. Okay. Kodwa ke wavele baqonda kuwena. Baqonda kumina. Yes, basikhuluma nami. Okay fine ke sakhuluma eceleni sabashiya laba abanye. Okay. Ke from there ngibuza igama lami ngiqhamukapi ngithazela okay ngichazile ngicela number yami. Okay nami ngeke ngambona ukuthi type yami ke lena. Okay. Shuthi akadukanga. Akadukanga cha. Abona type yami ke lena angilokho ngishonele nale. Manje ukhuluma nawe nje uyamuzwa kahle ukuthi uthini noma mhlambe utshwala sebungenile kakhulu egazini awusezwa ukuthi kuthiwani kodwa uyacabangela nje ukuthi mhlambe ngabe uza ngaluphi udaba kuwena.
bese kucacile because like yazi umuntu uyambona mingabe ekufuna uyambona and nami bese ngive like nami ngimfuna Okay. yes so angizange ngilokho shona le lokho ngimenzela ukuthi izinto zibe nzima. Ngaleso sikhathi ufika kuwena unaye umuntu vele othandana naye noma single? Nginaye umuntu wami. Okay, and uyazi umuntu wakho uthi uyahamba ama-event? Uyazi ukuthi ngiyahamba. Akanankinga nalokho? Akanankinga no. Okay. Ngabona ukuthi nakho ngizothola i-date phela la. Okay. Uyavuka-ke manje. Yebo, and-ke fine-ke saba right-ke ngamnikeza inamba yami, satshintsha ama-numbers. Yes. Okay fine, wathi-ke uzolokhu engiqalaza mina bese ngihamba-ke. Sithi sihamba sonke. Okay. Yeah. Mtshela uma usuhamba. Ngitshela uma usuhamba. Hayi sike shaba ngabuyela-ke sabuyela kulaba abanye. And bayakubuza laba abanye ukuthi uthini le shubadule nje bekubiza nje. Ngiyabathi ngavela ngathola indoda cabanga. Okay. So usuka kuyena awukaqomi. Ubumani uyomuzwa nje ukuthi uthini noma usuqomile. Sesexchange ama-number. Okay. Yilokho sesikwenzile. Kodwa ngiyasho ukuthi deep down ngiyambona ukuthi angifuni and nami ngiyasho phakathi ukuthi sengimqomile already ngethezile. Sengilindele kuphela ukuthi nje yami yoshaya i-text ku-WhatsApp. Reply fast. Reply fast. Okay. Okay-ke sibuyela kulaba abanye-ke bangibuza thini kwenzakalani ngiyabachazela hibo ucela inamba yami yendike nje ngizomqoma nje yabo yonke lento lena. Then iyephela-ke i-event. Emva lokho seniyakhuluma-ke WhatsApp, i-relationship siyahlangana nje seniyathandana-ke manje. Ukuphethe kanjani-ke? Hayi mesaqala uyazi relationship entsha nawe ngiyavuka ukuthi awumnandi nje yonke lento leyo. 2 hours phone call. Yebo. Okay. Long calls yonke lento lena kumnandi nje. Ngize ngiyabona ukuthi nomuntu yami useyabona ukuthi khona lento lo muntu busy nje usengicishe nesikhathi sami nje sengiyakhombisa imali so konke okugange esengikwenza eceleni manje. Okay fine ngihamba isikhathi hayi kumnandi-ke le relationship entsha-ke. Umtshelile futhi ubhuti wabantu ukuthi wena unomuntu noma umfihlile? Angimfihlelile angimtshelanga. Wayemfihla manje? Ngiyakanga phela bengifuna ukuthi like ngizothandeka off mhlawumbe ngimtshela ukuthi nginomuntu yabo. Okay. So bengi-avoida leyo nto leyo. So mase niqhubeka-ke nikhuluma kwi-relationship yenu yena uthini usingle noma uthi naye unaye umuntu? Wathi kumina usingile. Wangitshela ukuthi usingile. Okay. Ish, yabona-ke. Ngiyaphambana. Okay, manje ziphi izinto nje ezinhle mhlawumbe oyikhumbulayo kwenzele zona? Okay. Ngabe ubhuti onjani empilweni yakho? Mhlawumbe ubazi ukuthi kufanele akunakekele, mhlawumbe nawe ubumnakekela financially, mhlawumbe nikhiphana izinto ekanjalo ama-birthdays nje nithengelana ama-gift nani. Okay, to be honest ngolona ngolo mhla 14 February we-Valentine right? Yes. So wangikhipha. Okay. Saya eX-Coast sespe kwabile yonto nami ngangimthengeleke i-gift kodwa yena wangikhipha. Akho gift wangithengela yona wangikhipha kuphela ngangithengele i-wash. Okay. Ish, manje-ke inkinga isiqala phiki yini le sinenza ukuthi athi omunye hayi thatha indlela yakho nami ngizothatha eyami sivele sihlukane okungcono ngoba ngathi ayikho lento esiyenzayo kwenzakaleni? Okay, angithi mina uGuy kangazi ukuthi unomuntu, kangimazi ukuthi usingile. Okay. Sengizofind out later ukuthi hayibo lo muntu lo songesikhathi ngiqambela amanga ngathola efonini yakhe. Kangihleli naye. So it happened ukuthi kwangena i-text WhatsApp so angithi ifike lapha pop up lapha escreenini. Ngithi ngiyabona lo muntu useve ngubani isithando sami. Ngiyabona like indlela amseve ngayo. Akaboni ukuthi wena uyabona la. Ngicabanga nganakile yabona ukubona like nihleli nakhatlisha konke lento leyo angena i-message kanti uzothi ifoni yakhe uzoyiveza kanti vele kwangena ilona yangena ngase ngabona lapho ke inkinga ngaqala lapho ke ngabona ukuthi isho ukuthi wambuza obviously awucabani kakhulu. Okay, so nasingahlukana ne sesahlukana. Okay, manje senesikhathi singana nahlukana? Into yenzeke end of February. Okay, kuwo lo nyaka lo. So awucabanga mhlambe ba-right la bekhona nomuntu wakhe nje mhlawumbe usexolisile ukuthi mhlawumbe ubethandana nawe badlula wampromise ukuthi angayaphinda abuyele kuwena nani? Well, I think songesikhathi bengenza isilima because ngicabanga bekumuntu wakhe effect ukuthi like efonini umseve ngesithando sami because for sure mina efonini yakhe ngiseve igama lami. Yabo kusho ukuthi umuntu wakhe vele isiphetho sakhe. I think ba-right bona ba-right. Yeah. So
awucabangi mhlawumbe ukuthi masafike la abone ukuthi wena ubhalile kwi-show athi inhla wena and lento le izobukwa abantu ababhaya and yena okungenzeka ukuthi mhlambe usenyusa amasokiso kulo wathandana naye manje avela athi no angingize ngikhona ukubuyelana nawe. Ngathini Uzoqhubeka umncenge. hayi ngicabanga ukuthi phela kuzobe sekungicacele nathi mina ukuthini ukuthi angibalulekile ngaleyo ndlela. Kuzobe sekhethile obvious ukuthi ubani uhamba naye. Esayidini lakho wagcina uhlukanile nomuntu wakho noma nisathanda namanje? Umuntu wami sisa right. Nisa right. If kuyenze kuyayibona le video uzocela uthanda ubuyelana nomunye umuntu ngeke kuthiwe uyena. Hayi. Wena uthanda abantu kade kahle kahle. Okay, bese ngikhethile ku guy omusha umuntu wami ngiyamthanda yes ngiyamthanda umuntu wami but bese ngikhethile. Uyamfuna futhi na empilweni yakho. Ngiyamfuna. Ithi ngimlande ke mhlambe ke uzohamba kahle mhlambe uzobuyelana mhlambe kodwa nje asibe nethemba ukuthi mhlambe uzovuma ukuthi nibuyelane. Good luck. Okay, sawubona. Xosana. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So ubhuti uvumile usasijoyine and nginethemba lokuthi sokhona ukuthi silwine lolu thando futhi. So ke asike sibuke izinto zizenzakalela. Sawubona kunjani? Yebo sawubona njani? Ngiyaphila ubhuti obasibonga. Kanjani ubhuti? Oh katheni boy emanyathi. Awubonga uzele. Mana kusise ngihleli nayo yamazi? Ya ngiyamanga. Mazela kuphi? Usisi ngahlangana naye eSun Coast. Kwakune-event ehamba nabangani bakhe bebathathu. Okay. Hayi nami hayi ngabona kuthiwa impela induku enhle igawulezi izweni ngayibona nami intombi yomsuthu. Oh. Ngayibiza intombi yomsuthu ngabeka amagama lapha nalapha ke sabonisana izinto zalunga. Kwaqondana. So ubuchazekile nje kuphela noma bomthanda lokho serious? Bengimthanda futhi bengichazekile kahle kahle nje ngangithathekile ngoba ngambona sifika. Okay, so usamthanda namanje? Yebo ngisamthanda namanje. Yebo siyahlangana. So ekumthandeni kwakho ke ngicela angazi bengifuna into ebambekayo ukuthi uyamthanda wamampela. Ngicela ukubuza umbuzo ongacabangi. Uvela uthi nje ngiqeda ukubuza ubuyaphendula. Yebo sisi. Ngiyavuma. Ngiyavuma. Ini birthday yakhe? Birthday yakhe ngomhla ka-13 March. Userious uqinisele? Siyabonga. So njengoba ula ucelile ukuthi cela simbizele wena usondele ukuze azokhona ukusakhulumisana nawe ubuso nobuso. Yebo. Ngiyacela nje umuphi isikhathi sakho umlalele. Ayikho inkinga. Ngiyabonga. Umuntu osakhumbula ibirthday yakho ngicela ukukhuluma naye kahle ngendlela right. Ngicela ukukhulumisana naye. Okay. Wandile. Ngiyakhumbula and ngiyacabanga ukuthi uyazi ngiyathanda. Ngicela ukuphawula lapho ngingeke ngivume ukuthi uyangithanda ngoba wangenza isilimo bengingazi mina ukuthi ungumuntu bengazi ukuthi awunamuntu. Yeah. Ngiyavuma impela ngaqambela amanga. Iphutha lami lokuqala lelo. Ngafuna ukuthi ngibe honest nawe uqala ngisuka. Yebo. Into engenza ukuthi ngiqambe amanga ngacabanga ukuthi mhlawumbe uzothoneka off mengitshela ukuthi nginomuntu. Ngicela ukuphawula kuleyo nkulumo nami-ke nje sengigonyuluka nje phambi wonke umuntu obukile emakhaya. Ngiyacabanga ukuthi nawe abazali bakho bayabona. Ngiyafuna futhi ukukukhombisa ukuthi ngiyimisele ngawo. Nami benginayo impela umuntu kodwa-ke ngosuku esahlangana ngalo ngangixabene nomuntu endlini and the reason why ngathi mina anginamuntu ingoba vele ngathi ngifuna ukumkhatha off empilweni yami. So bekukuningi nje iy'nhlelo engaba nazo ngisakubonile osukwini lokuqala. Okay, yabona le relationship yethu shuthi iqale ngamanga ngoba mina bengazi ukuthi unomuntu. Nami ngaqambela amanga ngathi anginaye umuntu. Uyabona ukuthi lento ethi iyaqala ngileke ngamanga. Kodwa ngiyavumelana nawe kodwa mina ngendlela yami angivumelani nawe. Mina side lami angivumelani nawe. Because mina ngase nje ngifinalizile ukuthi hayi ngithatha wena ngoba kwayena kuyimanje asikhulumi. Le message wayibona wena eyangena ngangisathi ngizokuchazela ukuthi wayengincenga naye ufuna sibuyelane yena ngingamtshelanga ukuthi khona umuntu esenginaye. Ngicela ukungena nje kancane lapha. Kanti wanothisa ukuthi wabona imessage ipop up escreen? Ngabona cause indlela wathula washela ngaphakathi. Ngafela ngaphakathi. Why? Nganginqina ukuthi kuzomoshakala.
Okay, ngiyakuzwa lokho-ke usukuchazile. But-ke uthi kwakubhala ukuthi sithandwa sami. Uma ngabe umuntu usuy'misele ngokuthi uyaphuma empilweni yakhe, liya-editheka igama mekuthi mhlawumbe ufuna ukudelisa inamba yakhe. Uli-edithe. Why lisabhalwe ngosithandwa sami? Mekuwukuthi umisele ngokuthi uphume empilweni yakhe. Eyi, hhayi mina ngumZulu mama, hhayi lento yokushintsha iy'namba nokudelete iy'thombe, hhayi isikhathi sakhe angibi naso. So iphutha lami ukuthi nje inamba angiyishintshanga, yiloko kwasuke kwamxabanisa. Because nemeseji eyangena yayikhombisa ukuncenga, yize yena noma engayibonanga, yena wasuke wabona isithandwa sami nje onenhliziyo eyayibomvu. Oh, okay. Ngiyakuzwa. So mase ngicela ukuthi simfonele. Indlela engingakhuluma ngayo noba ingasipruvela ukuthi awusafuni ngempela kuba naye. Hayi angishongo ukuthi sizomfonela, angishongo kanjalo. But ngizama ukucheck ukuthi awudlali ngaye mawuthi vele. Hayi angidlali ngaye njengoba bengishilo kade ngifika nje ukuthi hayi impela induku enhle ngayigawula le basuthini eMatatiyela. Okay. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa ukuthi why usanenamba yakhe. If usayimisela ngokuthi like cut off. Yabona nje truly speaking nami ngalokho sihlangana nami ngangithi ngiyozidistressela nabangani bami size nje hayi siyoyibambela ubhiya siyidansele. Nakho-ke sengibona wena ngakhohlwa yena inamba ngangabe ngisayidelete, ngangabe ngisenza lutho nje ngase senginake wena. So yazi mina ngafila like ngiyislima, ngafila ngathi ngiyislima because wena wangitshela ukuthi awunayo umuntu. Ngiyabona abantu sebeseve ngosithando sami because ngiyacabanga khona manje ifonini yakho ungayikhipha manje mina ngiseve ngegama lami uDimakazi unjalo nje ungana heart ungana lutho. Inamba yakhe isaseve kanjalo because kwasi impela sekufika la selivutha khona uthando ngithi na kuphela sengizoshintsha nenamba sesizoya nasekhaya. Nakho-ke sengithola ukuthi so wenza lento obowuyenza ngasale sengishiya kanjalo-ke inamba yakho inegama lakho. Ngampela uyimisele yazi angazi ukuthi uyimiseleni ngami yini ama-intentions zakho ngami. Angeke ngivele nje mina ngiphumele obala kahle kahle wena ungibizeleni la yini ungibizele yona la. Ngibizela ukuthi ngifuna sibe right. Uyangitshela ukuthi uyafuna yabo ukuthi usuyilahlile ngoba manje usuyangitshela wena ukuthi uyafuna. Okay ngazi kumele ngikhulume kanjani kodwa ngicela-ke ukuthi sibe right. Yes, mina ngicela ukuqale ngixolise ukuthi ngakufihlela ukuthi ngengisho ukuthi kwakukhona umuntu okhona, kwakukhona lo muntu wena oyitshela ukuthi wayekhona kodwa kumina wayengasekho. Ngithanda ukuxolisela lokho nje mina ngalenza iphutha ukuthi ngingakutsheli iqiniso. Ngaze nginqena ukuthi ngiyoze mhlambe ngiyakutshela bese uvela into le engangifisa ukuthi sibe nayo vele ingabe senziwe. Okay umbuzo wami ukuthi usathanda wena ukuthi siphinde sibe right? Hayi ngisathanda. Njengoba ngizile nje naye ngoba ngisathanda. Usangithanda? Yebo ngisakuthanda futhi. Okay nami ngisakuthanda. And ngiyimisela ukuthi yenza izinto zibe right this time. Hayi kodwa wazi wangakhombisa-ke bokuncenga nokuthi usangithanda. Hawu kodwa sithando sami Nkosi yami. Yazi ngilento iphuma like kusuka enhlizweni yami. Ngikuphikisi sengisholo ukuthi wazi wangakhombisa kodwa ukuthi nje hayi usangithanda futhi uyaxolisa. Wayisho kanjani? Hayi mina mama njengendoda womZulu bekumele ngabe mhlawumbe ugoqile nje wangincenga nje wakhombisa ukuthi hayi usafuna. Imali ukuthi abhale kwishow akukhona ukukhombisa lokho. Kusawukhombisa kodwa ngeke akwenele. Kwani ngeke ngazi noma khona lo. Uyacabanga ukuthi bangaka abantu abangibukile manje ngizoxolisa phambi kwakho ngizokuncenga kahle kahle. Ukhombisa ukuyimisela ngisilokho ukuthi ngiyaxolisa. Angikuphikisanga lokho, angikuphikisanga mina ngikhulumela-ke ngami nawe-ke yani wena la uzoncenga mina hayi abantu ababukeli. Musa-ke ukwenzela abantu ababukele mina bengisholo ukuthi wena ncenga mina. Kodwa Nkosi yami ngizowenza kanjani ngiyaxolisa-ke sithando sami ngiyaxolisa. Hayi akukho nkinga mama ngoba nami vele likhona iphutha ebengilenzile nami ngiyaxolisa. So liyahlangana uthando futhi? Hayi mina ngiyavuma ngingazi kumaye ukuthi uyimisele. Hayi njengoba sengishilo nami shuthi-ke
Angazi noma ni right yini ngokuthi mhlambe singanibhukhela i-picnic nihambe niyohlala khona noba-2 mhlambe nibuyisane kahle nibe right nidle kamnandi niphuze izinto ezimnandi shampompo phum celebration madoda angangigcini nini impela bese ngikhumbula umama niyabona sayikho lento benibang niyabona ukuthi niyathandana kakhulu. mhlambe-ke yini ongafisa ukuthi umthembise yona kwi-relationship yenu ukuthi nizoqhubeka kanjani kusuka manje kuya phambili namaphutha eseniwenzile before angaphinda yenzeke futhi. Okay, into engayisho ukuthi kusukela manje sengizoba honest nawe. No more secrets. Ngizoyiphatha kahle. Ngizokuhlonipha. Nje ngizobe lento oyifunayo. Wena esedini lakho yini ongampromise yona? Hayi nami ukumkhomba ukuba neqiniso nokumhlonipha nokuqhubeka nje ngimphathe kahle ngendlela ebengimphatha kahle ngayo ngimthande ngiqhubeke ngimthande. Amanga cha. Amanga cha. Lutho. Alright. Bukela bekhaya nizibonelile nani ukuthi kuhambe kanjani kusukela ekuqaleni kuze kube imanje. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare mina ngiyenzela kakhulu. Bye.